Umbango oshisa phansi ngehlalo sobukhosi bakwaZulu awuqali manje. Umlando uyayiphinda ngalombango njengoba kusukela ngezikhathi zombumbi wesizwe samazulu uShaka ngesaba ukuthi uShaka kwangelula kuyena ukuqoqobala intambo zombuso wakhona. Ngemuva kokukhothama kukaMdlokombane kube khona ukuqhekeka emndenini weSilo, kepha indlunkulu manje ithi isinqumo sasenkantolo secacise ngokusobala ukuthi akufanele kube khona ungabazane ukuthi uMntwana uMisuzulu uyinkosi yamaZulu manje. Isikhathi lesibhlungu kakhulu sobona ingqoqonqoko nengqoviya endlunkulu nokukhombana ngenjumbane endlunkulu nokuxabana kwendlunkulu yo. Ngakho sesibheke umbuso omusha ngaphansi kwenkosi yethu esibekwe ngokucacileyo. Umndeni weSilo uthi isinqumo sasenkantolo enkulu sicabe indlela ebheke ekugcotshweni kwesilo esisha. Democracy is something that came now, but long ago there has been kings, and the royalty and the Zulu custom has been in the fore as far as appointing the king is concerned. So the judge was correct. uZulu uthi ethemba ukuthi isilo esisha sizosebenzela ukuthula nokugcina amasiko kaZulu. Kusiphethe kabi-ke ngoba sekwenzekile isikhathi eside udeqeqwe enkantolo besehlisa usithunaza isithunzi sakithi kwaZulu. Alikahlonzwa usuku lokugcotshwa kwesilo. Ey'ndabeni ze-SABC nginguvusi Khumalo eThekwini.